sisengwaqangwaqeni yendaba eyahlula abaJuda emhlabeni yabaphundula kodwa uNkulunkulu wasekhwameni uShembe emuhle wasinika livusa lolu suku lukaKhisimusi. Akhona koKhisimusi khona uDiwali khona Eid khona Christmas, Merry Christmas wamaKristu thina siKhisimusi nje ngqo. Amen. Uyaphoqa ukuthi wonguqela nje ichaza ukuthi uKhisimusi ngani. Abafundile bayaye bafundi bathi ngo December 25 usuku lokuzalwa kaKristu. Born of Christ. Akazalwa uKristu ngalolo suku. Yaphika. uKristu akazalwa ngo December 25. Yaphika lokho. Ngiphika nganansi incwadi. Ngiphika ngencwadi. Umshumayeli ngocela ngisize ngoba amehlo akhe ayashesha wami ngengafane namabhodlela amnyama namhlanje. Uyangifundela uLuka oqala ukhona umshumayeli wasethembeni ungaphandle uphi umshumayeli umvubu angifundele uLuka oqala Luka 1 verse 26 iphika ukuzalwa kaKristu ukuthi uKristu akazalwa ngo December 25. Phumela obala nje qhekeke yaphika. Kuleli bandla kubalekile ukuthi umuntu nomuntu athi mesethule noma esehliswa bese hlatshelela ingoma yakhe ayeyithanda kaShembe. Amen. Inokosha ke konkosho ngoshawo la lokithi kodwa ngithanda ukuthi ungenze izinto ezinhle. Amen. Umuntu nomuntu kuphoqa ukuthi mase efile kwenengoma kuleli bandla athi mase efike walala umfowantobela ake sivume le ngoma yakhe le ngoma bese sivuma siyahlabelele nje kadona ungena ngoma oyithandayo. Kasimbe ngingushozi nalapha emanga wala emangangeni la ngitapha nje la endlini la kuleli qele kodwa sekumuzi namhlanje into esasingayiphuphi noma silele ishokoko bethu abazange bayiphuphe. Abantu bakulelizwe esigijima kade sigijima nabo kulezi intaba babazi ukuthi kwakuthi mase kuphelele ngake ngihlabelele ngithi Nkosi baba yakuthanda bamvubo ngizama uqondisa ukuthi abantu
kakusiyena Areta lo mfula Nazareth. Amen. Yayothi entombini emiselwe indoda. Entombini emiselwe indoda. Igama layo linguJosefa. Igama lendoda kwakunguJosefa. Wendlu kaDavida. Wendlu kaDavida wayenomkhulu wakhe noma noyise wakhe uDavida. Oza nayo. Igama lentombi linguMaria. Igama lentombi egane uJosefa ugama lalo linguMaria. Ingilosi yangena kuye yathi. Ingilosi yafika Maria yathi kuye. Wena onenhlanhla. Hey. Endafuna ukuhlala phansi madoda. Phatha amanzi ngibuke emaparlament makhulume. Sebephatha izigubhu zamanzi. Sahlala phansi manje le ndaba. Osidingayo asimeme. Asankinga ukuchaza ukuthi uJesu akaze kwenzeke nangeshwa azalwe ngo December 25 kwakhona mfikeni Ingilosi wena onenhlanhla woza mshumayeli Inkosi inawe uJesu nawe ubusisiwe esifazaneni ubusisiwe emakhosazini nonke akhona la kwaJuda eseyibonile lengilosi Maria wethuka ngezwi layo wethuka ngoba wezizwe ngalazi ezindla ukuba kubingelela kuni lokhu ecabanga abantu banamhlanje izulu abasasazi edliza okokuba kubingelela kulokho ecabanga ukuthi nhlobane kubingelela kupha wena onenhlanhla woza ingilosi yathi kuye ingilosi yayisithi kuye esacabanga yena ungesabi ungethuki Maria ufumene umusa kuThixo wena Maria namhlanje ube nenhlanhla ufumene umusa kaJehova bheka uzakhulelwa njengamanje uzakhulelwa uzale indodana uyiqambe igama layo uJesu hlala phansi mshumayeli hlala phansi uzawukhulelwa wena Maria ngoba uyinkosikazi enhle nenhlanhla uzozala indodana ogama uyiqambe igama layo uJesu asibaleke sibale eNazaretha asibale nyanga uqala umali eyisola ukuthi something is happening kwaba uJuly akhona amakholwa endlini amen angithanda ukukhuluma ngathi ngikhuluma emsakazweni kwaba uJuly August September October November December umali ukhulelwe inyanga zisithupha izalukwazi angakubuka kaJosefu yaqala ukuthi hawu kwazi kwakuhle lapha ekhaya ukhona okuzovela ukuthi umakoti methwe lekhaya kusho izalukwazi iqala zithi akwazi kwakuhle ukhona okuzovela la ekhaya izalukwazi ezasho ngoDisemba bathi inyanga nesithupha bathi akwazi kwakuhle lapha kwaDavida namhlanje hawu khona indaba ezokwenzeka inyanga esithupha uJanuary 7 February 8 March 9 akhona amakholwa amen December January February
mash wafika umsindisi. Amen. Base bemqamba igama lithi igama lakhe uJesu ke lo waseNazaretha. Oshodayo uyophamisa isandla noma ufuna incazelo uyofika lapha endlini la ngihlala khona. Ngiphambi kaNkulunkulu manje ngikwazi umchaza uNkulunkulu. Kodwa bengichaza usuku esihlanengene ngathi asikho nje ekudidekeni. Amen. Asikho futhi enkingeni ukuthi asazi basiyaphi. Sikhisa umfana ngempela ngqo. Amen. Inyanga esingaki? Ekanayi. Wazala umsindisi. Wazala umsindisi ikhonze inkosi. Wazala umsindisi uManazaretha angcwele. Wazala uShembe. Amen. Amen. uShembe usuka etabazwe. Washona emapondweni. Wasuka hlala emapondweni wavusa lelo suku. Lukamasho wona Christmas lo wamaNazaretha. Baba masulumane no Christmas wawo. Amahinda no Christmas wawo. Amabahaya no Christmas wawo. AmaKrestu no Christmas wawo angawazi ofuna amaKrestu agqoke kahle azosibuza. Uthi lobusuku lozalwa kwenkosi uJesu. Wathi esikubhombela base behlabelela. Ama bekhona egospel etabeza simboni base behlabelela. BaJerusalema Etlema Awizazi uNkulunkulu ophelele. Namanje ke asikho nenkingeni. Ithi nyanga ezivula amasango. Alolu suku lwaMarch 10. Onemali yothenga into a president omunye. Yathi onembuzo obamba imbuzo ayinqume. Athi happy Christmas. Olegusha onquma igusha. Athi Merry Christmas. Olenkomo yohlaba inkomo athi Merry Christmas. Otabane nomunye ngalolu suku osondela kuye asamtawule athi mntaka Jehova happy Christmas sawuqeda unyaka. Anazaretha. Kungenzeka abasihlezana nje khona abangathethelele. Sakabele nomunye. Ngenzeka ndongozi. Sibuya phezulu eKhanana nawe khona uqabane naye. Khona uthi bombuka uthi inhliziyo yami lo muntu iyamnyanya. Umuzi wamaNazaretha awulapha
kahle hamba ngiphoseke iseleni yakijima nje inhloso yami nje ukuwela umfula imbokodo ngiwelele phesheya endlandlama asimba abantu kuzukuphi lapha phesheya komva kwakho kusendlandlama la uhlezi khona kusofudu akaba uNkulunkulu ngisakuwela imbokodo ke manje ngisehla la hamba ngiphose mosha yena ngidasehle la mawazi wami ehlanzeni ngeke kulungela ngenzansi ngokhona kwakuphehla khona hlale phansi wehle ngezinqina ngeenyawo wahlala shona phansi empusho embode bengithi abakhonzi inyanga yezulu asinika lelo suku inyanga yezulu alikhanda leli sonto inyanga yezulu alikhanda leli bandla Amen. njengoba namhlanje unaphezulu likhandile leli bandla sibasha nje kwakukhona lapha ekhaya uJove Green lapha ekhaya njengophinde wabuye namhlanje ngonyaka agcina ngawo wathi ukusuka namhlanje wathi ngiyazesula zonke izono namaqaleni senokhanda ezintsha kusuka namhlanje ntambama wayekhandani wayekhanda ibandla Amen. manje inkingembe kuthi mokushawujana sigijima etheni sikamanazathe sesibhubuzeke phansi siyakubantu abaqondo bamhlophe sotsheleka imali ezalayo sofaka ingane esikoleni ngoba sibhubhudle ngosuku ongelona usuku olungenasibusiso umshumani mvuku sekhona la endlini afunda uJeremiah 52 verse 31 ngifuna ukukala uDecember 25 abantu bonke bangazi ukuthi igama lami nguMankeni ngishintshe lapho nguMankeni owaziwayo nobaba wami uyaziwa bambiza ngegama bathi uMakhothoza ukhulu bayamazi ozala ubaba ukhidla imthangalo koJehova nje ngitola nemoto angesabe manje lonke edangi kumele ubala kanje abangifuni bazongibhibhe kabi ngiphika ukuthi ngifuna ukukaza sengiphikile uChristmas kakuwona sengifuna ukukaza uDecember 25 ukuze ubone ukuthi sifunde ngokwanele kuleli bandla asaba jazi kodwa 52 afunda 31 kwathi ngonyaka wa37 37 years wokuthunjwa kukaJehoyakim wathi uJehoyakim inkosi yakwaJuda wawuyinkosi yakwaJuda awufamba ufunda kakhulu ngenyanga ye12 nakho-ke la ngithanda khona ngosuku lwama25 lwenyanga manake mana mshumayeli asike tohweni okay kwathi ngomnyaka wama37 wokuthunjwa kukaJehoyakim inkosi yakwaJuda ngenyanga ye12
ngosuku lwama-25 lwenyanga u-Elvemerodaki inkosi yaseBhabhiloni ngonyaka wokuqala wokubusa kwakhe waphakamisa ikhanda likaJehoyakhimi inkosi yakwaJuda wamkhipha etilongweni. Amen. Barothi ngakutolikwe. Othi ngastolikwe ongatiphethe iBhayibheli. Ngonyaka ka-37 years angeke kodwa lapha. Ngithanda la ithi khona ngenyanga ye-12 that is 12 months. U-12 months ke uDecember. Mawuqala ngoJanuary u-12 months kuba uDecember. Ithi incwadi yeBhayibheli lami ngilifundayo angazi kusho ukuthi mangasho njalo lakhe eBhayibheli ipage yakho likhiphe. Khipha lelo page sikunike leli page waphetha amaBhayibheli. Ithi mhla ka-25 inkosi eyibusa leso sikhathi yaphampa ikhanda likaJoyakhimi esimkhiphe etilongweni. Ayibaluli incwadi ukuzalwa uKristu. uKristu uza ingilosi ithi wena lokhulezala umntwana isho ngoJuni enyangeni yesithupha ithi wena lokhulezala umntwana masibale inyanga amakhosikazi nawo kahle lesiganiwe inyanga ka9 uMashi inkosi efuna umaNazaretha inafunwayo sabamba usuku ngiyongena emsebenzi othatha yonke imali esebenza unyaka wonke ujike khona abangaphuzwa kodwa athi umuntu ngephuza amahandazi ngoba avele uChristmas ngenza ukuyijabulisa uselebrate avele usuku lokukhulula kwaJoyakhimi isiboshwa. Yebo. Athi umuntu ngoba aniphuzwa kodwa namhlanje ngizodla amahandazi. What is handazi? uyiNazaretha. Mase kushamhla ka-1 January sizongena nawo sithi imdedela ngene umzozashawa ithwabu lapha. Kwenzekana khithekelwe inyongo ilandaba futhi ikhulume eMaNazaretha ukuthi uma uyiNazaretha ngeqonda ungahamba udlushisa nyama ungahamba udla into ongayazi ungahamba uthenga noma ikuphi uzuyinkomo uthale lephulo vose ngithengile yenkomo impela kodwa ayibhaliwe ukuthi yenkomo futhi ayithenganga esitolo seSulumane nesitolo sithenga kusona sibhaliwe lapha phezulu ukuthi halali. Mawufuna ukuthenga impahla mhlawumbe ngobheka mawungena ebusha ukuthi ibhaliwe ukuthi halali lapha phezulu. Ihalali isitolo esingangenwa ingulube umbhalo maSulumane ayingeni ingulube nangebhathi kudayisa ukudla omgcwele phakathi ohloliwe. Yini idala sambe sidla nje amona mhlambe ngcela ingingile umuntu eThekwini amehlubula ingingile othini kwalona lolu thalazi itoshwephi hlubula ingingile ngile idla ngishingingila uhlanga nje chicken dust ushinkukhu yosiwe engabe uyithengele inkukhu ofuyihlahlela njengoba wayihlahlela inawe bese fike beka phezulu kwelokuzana womlile ekhaya adle kahle ukudla kupheke ekhaya uthi umuntu udla chicken dust udla idust akadle onchicken. Inkinga lenyama ayiphekwe kuseni. Akhona amakolo endlini. Amen. Chicken dust ngeke uyithole ngosikisi washayisa omnengo ufu. Ngeke uthola family ngesikhathi lunch ngeke uyithole. Uyayithola mazithi 8, 9, 10 ebusuku, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5 iphele. Ngoba kavele basose bekukhuthuzile yaphela imali yaphela nya swe ngoba uhamba udla. Sisemngwabeni uzokuthonala itafula labafundisi. Hawu emngwabeni tafula labefundisi. Awuthina sisalinde ukubusisa ithuni uyafika abanye abefundisi sebephambili. Haleluya. Amen. Sebephambili. Sebephakile kuthiwa self-service uyayiphakela udle as much as you can. Awuyamfika usedlile usedle nothaya usuzwa ngcoliswa iglevi
Sethi hayi manje mfundisi ngoba uThebhita lapha phaka nawe lapha utshela umfundisi. Ongathwali itshe njengawe. Utshela umuntu ozonimambuthi yamazi ungulunga athi angimazi. Yamazi madonsela athi angimazi. Ungena yamazi. Hayi othepha lapha sevulile ukudla okuphaka yena. Cha maNazaretha. UMnazaretha Shembe amhluphekela kakhulu. Asihambe isimanje sinenga. Ushona umfowenu usuya khona ngeSabatha usuphula inkonzo yeSabatha usuyo iNazaretha kanqwami ngeSabatha. Amen. Uma ukhona iNazaretha emngcwabeni ukwathi umuntu ngeSabatha akangeni lo muntu kwelizayo. Akangeni futhi emndenini wakhe. Kwenza njani pho? Yini dalumshuma la khuphuza inkonzo ngoba nje ukuthi manje ushoniwe lapha ujaku uyovela. Uyovela ukuthini? Uzuvela nje uvela ukuthini iNazaretha? Lo mfula. Uphiwo